Sazi nabahle mabhede amahle. Haleluya. Yabona Lungi mntanami, soliyaqala uhambo lwakho ngempela ke manje. Yabona ke manje sowuqala impela ungena endleleni kaNkuluNkulu emsulwa. Yabona Nkosi mntanami, siyangena manje manzini. Sesikhulekile mntanami, ungasabi. Yabona nje kade sibiza igama lenkosi yethu uJesu, besibiza umoya oyingcwele, sawucela ukuthi ube kanye nathi. Nanoma yini le manzini isukile manje. Yabona manje wasesongena la mntanami, ngifuna ukhuleke ngenhliziyo yakho. Uthi cela indlela yakho ibe emhlophe, iqonde, ummeme uJesu ezeduze kwakho. Asondele kuwena ngoba akukho kuhlula uNkulunkulu. Akukho ke nje mntanami, akukho. Ucele nezinto ozifisayo nje empilweni yakho ukuthi impilo yakho ihambele kahle. Nathi siyaziqhena ngawe njengebandla. Ukuthi umuntu omncane njengawe abhajadiswe ajoyine ibandla leli. Phela nina nikusasa lebandla. Imani. Sanimo. Hayibo. Awusuke wena. Isikhathi Hayibo. sakho siphelile. Kwenzakalani ma umacele? Sanibonani ke oJudas Iskariota. OJudas Iskariot abani manje makatha? Uqala kanjani umcimbi umholi engakafiki? Ubani umholi? Nangu phela umholi wethu. Uhola nina phela manje, wathi umcimbi wenziwe yithina, umholi wenu ufika nani manje, singenaphi thina? Weshosi nenzani la? Senza umsebenzi kaNkuluNkulu. Engekho umholi. Hawu, ngakhetha uJesu mina ngehle ezulwini Awu, phezulu. Dlamini. Siyakutshela lokho, usukukhohliwe. Uyabona phela mina ngicaba senigula kwangalala nganiyaqeda abenzoqhubeka nokuhlanya. Hayi, Ngisaqhubeka nokuhlanya namanje. Yewena mfana. Uzohlawula wena masibiza. Geza uzomgeza. Uthi uyahlanya umholi webandla. Uzomgeza. Hayibo makatha. Caze ngiphambene ngibhema lensanga nibhemayo mina. Hayibo. Hayi wena. Ngathi ngibhema lensanga nibhema nibhemisana Ubaba nina nobabili. Ubaba Dlamini ukhethiwe. Lithi Awu, izwi lenkosi Dlamini. mengabe uyalifunda kangikwazi wentshebe. Lithi ungaliphathi ngeze igama lika Jesu. lakhe. Liphi liphi ize la? Nali Niyakwazi lokho? Amanzi phela. usewena lawo. ngesigubhu. Nganika uJesu lamanzi lawo uthi ngizovula nina amehlo lawa avalekile. Ubachathile lapho. Uhamba nabo. Laba ngibabhabhadisa. Awubachathanga nje obengenangqondo nje ubachathanga ngalamanzi wanikiwe. Kumele nginibhabhadise ngobhafu phezulu, hayi la emanzini. Maye, Ngizobulala abantu. Ya iyaqonga. Ubhafu. Sacela ukubuza ke webhafu, ngisacela ukubuza matha. Abantu abadala bebandla bayazi ngalento yini? Obani laba abadala? Cha phela sengisho ubaba uNdabandaba abafundisi esikhotha amaphansi kwabo. Hayi, ngithunywe uJesu mina. ngithunywe uJesu. Bangenaphi labo ngoba phela lento into evele ezulwini. Nabo ndabandaba babethunyiwe ngesikhathi sabo uNkulunkulu ekhuluma nabo. Kodwa phela ngoba uNkulunkulu ukhuluma nathi Abasangeni. manje. Abasangeni manje. Abahlangene. kanjani? Usho kanti abahlangana abaholi bebandla kuyibona abasungula abasungula Sesadlula baleli bandla isikhathi sabo. laseNtshezi. Indabandaba yikhehla nje lelifelayo lapha Zishintshile kwami. izinto manje. zishintshile. Yebo, kukhona Zishintshile thina. Hayibo. Imani-ke, imani makatha. Ngoba phela isiphika somama umfundisi leso sifakile. Kusho ukuthini kunankingani? Umama umfundisi wena. Angithi mina ngihamba nobaba umfundisi omusha. Anazi. Uyini wena? Uyini ke wena mawuhamba nobaba umfundisi? Ngivali ngibamba isikhala sikamama umfundisi. Hayibo. Ubambe isikhala sekwabanjela izikhala manje. Angithi phela kumele Ukephi ngihlale- yena uyahlanza? Kumele ngihlale esihlalweni, kumele ke angeseke. Akuhluphi lokho ngiyibamba mama umfundisi njengamanje. Hayi Yikho bo ngigqoke isiphika makatha. esimnyama. Yini ya. engakuzwa kanti? Awuboni ukuthi uyamhlaza umyeni wakho ngalento enzayo? Ukumete ungena plan ngoba phela Umyeni wakho. umyeni wami asekhaya, lo umyeni wami asenkonzweni. Hayi buya. Maye! Ukhetho uJesu. Makatha, makatha, Ngithe yeka wena makatha. mfana lento yeso. Ngingaze ngikujombele ngicela iyeke lento oyikhulumayo Mina yeso. ngizokuqalekisa nje into engizoyenza kuwe. Uqalekise ngamphona umlomo. Ozongena la ngeke Lo hlule azaphuma. ngokuthandaza ngawe uthola umfazi. Umlomo asezulwini lona. Hey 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 hey. WeDlamini. Ngehle ezulwini mina. WeDlamini. Hayi, usangibiza ngoDlamini thanda Hayi insika wena. yezulu. Yebo. Maye ayaqonga. Ubaba uNsika lo nje obalila. WeDlamini. Uzo hayi wena. Mina phela njengoba umfundisi engizothi uDlamini noma ngithi ubaba uDlamini. Nonke la nimbiza ngobaba uNsika. Niyezulu kusukela namhlanje. Lalela ke Awuhambe Dlamini. nalento yakho nisukela. Yabona lento oyenzayo? Sokulandela amashwa mfowakithi. Yini nimlanda Amashwa namabhadi. Nje umkhokha yena qobo lwakhe lo. Lutho. Usuyibhadi nje. Neke Sengibona bazalwane nesilima nje. ake ngikhulume nani ke ninazimvu eniholelo phathi. Ngifisa ukunazi ukuthi usekhona ithuba. Yabona nje njengamanje ke ithuba lelo ukuthi nize ngala. Hey ubabheka omadubazane. Njengoba sibheke okhethweni nje Angimboni. nangumuntu Hayibo ngase ngangaphoxeka. nangumuntu Madubazane. ehe nazi nje lokho ukuthi njengoba sivota mase kufika usuku lokuvota nangumuntu ozovotela Silindile mntanami. nawe wena Lungi Ngempela sisi. njengoba kuyithuba manje lokuthi, Ngempela? ubhajadiswe Imali Hayi. mamgumeda wumi. nasi isandla Wena umfula. ezobhabhadisa Njengoba unje uza nje lana uzokhankasa ukuthi Nakha namanzi akhona. Wena usumele ngenqaba yamanzi. Wanika uJesu lamanzi lawo. Kanti yini into ethi singalaleli nina zimvu futhi izinja lezi zinja. zinja ubunja phela lokhu ungamlaleli uJesu umuntu olwisana noJesu nje yinja yabona thina Uyazini okwe umfundisi? Wozani ngala. Asiqhubeke nento ebesizele la. Wozani ngala. Angifuni ukuthi size siphume kulo moya. Esikuwona ngoba thina siyakholwa. Hayi makatha, Sibambe- hayi makatha, hayi makatha. Sibambe Siyafana. ivangeli langempela. Ivangeli elisusa umuntu entweni, limbeke entweni. Ah. Ivangeli eliphilayo, Ah. ivangeli eliphilisayo. Angithi kuzokhona iTestament elidala nelisha, yena ufika nelisha sha. Thina sikhonza uJesu wethu ke ongenaso isikhathi ohamba nomuntu Ongashintshi. Mina kade nginayo Siyawushisa lo moya wenu. Benginayo ebusuku. Sanibona. Bona. Huy, huy, huy. Sanibona. Aha. Bona. Ah. Ibambe Suka. mfundisi. Ibambe mntaka mntakashozi siqhubeka nomsebenzi esiwubizelwe inkosi esiwenza ngesinono. Ngokulalela izwi lophezulu. Ameni. Amen. Awukule wena. Amen. Amen. Sister, sister, sister. Oh ameni. Oh ameni. Amen. Amen. Sicela ukunishiya nale ndawo niqhubeke nokwenza lo msebenzi wenamadimoni Ya. esinikeza yona ngokukhulu ukuthula. Niya- Mntabami. Mkhulu kabi umfula matha Umfula singana nje, la. uNkulunkulu wasabela ifa lezwe. Asinyukele lapha Ya. ngaphezulu sibashiye. Niyobulala abantu kahle kahle. Siqhubekeni Niyobulala madam. Salani. Hamba hamba. Hey wena woza la. Nakuphila ngangani. Yebo, yebo, yebo. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Oh ameni. Ngithi amen. Angeke phela ngeke. Ngeke ngeke makatha. Kanti usathana kanjani? Amen. Amen. Oh ameni. Abashawe, abashawe. Yabona manje sonikhwisha. Ngeke simele phela enteni. Sisoniqalekisa. Hamba. Qala wena self. Makatha. Yini le nje umakatha masibisi? Wena mhlawumbe wena uyamazi uma yini le? Hayi suka. Angisazi indaba yakho egele ngizoyithini. Hayi bo. Bantabami. Esaneni moya. Bamama angazi kunenkinga nabhekene nayo. Uthole olunye uhlanye ke manje lelo mfana kaDlamini. Hayibo. Asiqhubekeni nenkonzo. Asiqhubekeni, qhubeka mfundisi. Ungabuqhubeka emoyeni lo. Umcimbi wakho uzohamba kahle. Ungadidiseki nje. Kumele ave sivale nje amehlo sithandaze. Haleluya. Valana amehlo valana. Oh Nkosi yethu yasemazulwini. Wamuhle, wamuhle Jehova. Wamuhle, wamuhle, wamuhle.